Lengani Somalia mntanami aswazi amasikalo sizoyigcinela kanjani amasiko lengane ngumalala eBhayibhelini yazi lengane ngumalala esikhotheni lengane ngumalala eBhayibhelini. Eshe insizwa ninjani intombi sanibona bogogo nani bomkhulu. Morning everybody. Libingelelwa igcoka melisha umshovu wenkani kwabanenkani umfopho sokuyathi ukushishilisa kuhluka sigede kusala iPitikoti. Bafowethu iSouth Africa yonke uZulu ephelele namangisi ephelele bafowethu nazo zonke nje inhlanga ezikhona ukuthi ziwuzwe umlayezo oculwa igcoka melisha noma umculo wegcoka melisha nabadayisi baseyitolo ikakhulukazi amandiya amasulumane njalo njalo. Namhlanje bafowethu sinethulela iCD Indumezulu, iCD elindele umhlaba wonke jikelele, iCD yegcoka melisha, igcoka melisha umthandeni okuyimina kuyimina nje futhi ngiyisikhova. Isikhova ke futhi ke isikhova esiphinde siyithande futhi siyithandayo ngoba abaningi bayazi ukuthi isikhova inyoni eyithandayo. Angikho ke lapho bafowethu la ngikhona ngila. Kusenjalo futhi indiza enophephela emhlane sizobe sigijima ngayo. Ngizoqala eThekwini kulokho ngoba eqaleni ngagcina khona ebese ngigcina eGoli. Ngizoqala eThekwini bese ngigcina eGoli. eThekwini indiza izogijima ngezikhathi zabo 12 emini bese uthi ke eGoli ngezikhathi zabo 3 ntambama ngizobe sengifikile ngoba nakhona ngizobe ngishesha ngizohamba nje hour ngisuka eThekwini kuze ngifike eGoli. Bafowethu ngiyacela ukuthi abalandeli bomculo wegcoka melisha bodwa abalandeli bomculo wegcoka melisha bodwa bafowethu ngicela niphume ngomndeni niyohlangana eKudlamini eThekwini nokuyila kuzofikela khona njengenkosi kaMaskandi. Ngiphinde futhi ngisuke eThekwini ngendiza ngiphuthuma eGoli ngoba ngizogcina eGoli this time. Ngizoyiranda onke ama-hostel, liki hostel engizoranda phekwana ngifuna ukunibona ukuthi nihleli kanjani lapho ningamajongo. Uma ubona indiza nje nalo langa niyazi nani ama-hostel abafowethu ukuthi akuvamisile ukuthi nibhashele izindiza. Anokwazi ukuthi kuyobe sekuyili igcokama noma kuyobe sekuyisi isikhova sesifikile qathatha. Ngomhla ka2 ngomgqibelo lona wakusasa. Ngiyacela abafowethu ukuthi sibambisane kulokho. Bese bafowethu sengivala ngoba ngengisanda kakhulu angisena mina umuntu oyithulayo ngoba ekugcineni bakhona abantu okusafanele ukuthi bayithule bezethula mabekhuluma nabantu. Mina ngisekho leso sigaba sokuzethula nale clip engiyenza namhlanje nje igcwele umhlaba wonke sekugcwele inqwaba ama clip manje kufana nama single la ukuthi mawuzokhipha album ukhipha isingle sekukhona ngisho amagoda ke manje kodwa ngikho ke kuloko. Bafowethu kuhle ukubonela into enhle engiyenzayo oMaskandi beyibonele ungagcini kubonela abalandeli bomculo kuphela noma Maskandi bebonele beshintsha ukwenza begeza abantu yabo. So bafowethu ke sengiphetha ngizocela ukubonga ngibonge uKhathido umfaka Ngobe ngila ngikhona namhlanje inesandla leyansizwa sokuthi ngize ngifike lapha ngoba iyona yaqala ukudlala umculo wami emsakazweni ingoma eyithi Khanda Shisa yaphinda incoma futhi yakhombisa futhi yabanikeza abantu umlayezo ofanele. Lokho kwangikhuphula ukuze ngifike lapha engikhona ngengikhohlweke le ndoda ngoba kubalekile ukuthi sibonge. Okwesibili ngiphinde ngibonge noMkelemane umfokalanga naye futhi enye insizwa leyo eyadla enkulu indima kulomculo wami njengoba nginje namhlanje ngengikhohle leyo insizwa. Bafowethu labantu engibabongayo baningi kakhulu abantu engababonga abanegalelo kumina empilweni.
njengoba sheshisa umfoka Mdletshe ngobhuti bami njalo njalo. Ngifikelwa zinyembezi mangibheka indlela emthanda ngayo ngoba ngize ngiyibuze kwesinye isikhathi ukuthi mhlambe ngabe ngisazophila noma uNkulunkulu izinto zami uyisheshisela ukuthi mhlamba shesha ngithathe. Kodwa sihlala emkhulekweni South Africa yonke ukuthi bafethu uNkulunkulu angashesha ngithathe. Athi kungiyeka nje iminyaka impela lesi simo ngikusona ngoba ukufa kwami ngabe kusho ukufa kwaMaskandi yonke jikelele ngoba mina nguMaskandi. Makufa mina ngebe kufa uMaskandi bafowethu. Lokho ngithi angusho ngoba ukhona enhlizweni yomuntu ngamunye ukuthi uMaskandi njengamanje umi ngegcokama elisha. Inkosi yoMaskandi igcokama elisha. Ngizobekwa futhi eThekwini mangifika ngendiza. Umuntu ozobe elangazelela ukuzongibeka njengenkosi yoMaskandi akaphumelela afike. Ongayimisela ngokuzongibeka angayihluphi ayishaya ispontshini. Nasekugona ngokunjalo ngidinga abantu abazovuma ukuthi ngiyinkosi yoMaskandi. Uma ngamsana ukuthi ngiyinkosi yoMaskandi uyobona kuma video naseyithombeni ukuthi bangakanani izinkulungwane ezingithandayo nezingibekayo ukuthi ngiyinkosi yoMaskandi. Lezo nkulungwane izona ezojaja. Ngiyabonga mhla 2 December. Ngihleli eJessica la. Okwamanje sacela ukuthi ningi isikhathi sami. Bye bye.